Egameni lomnyango wezemfundo sithokoze khona nesikole saseThemba Lethu ukubona unyazi luthumela ibandla ukuba lizonikela ngeuniform kubantwana abantulayo kulesi sikole saseThemba Lethu. Ithemba ke siliphethe unyazi lwezulu okuyilona lusithumile namhlanje siphakamisa ke udumo sibhekisa kuye uNkulunkulu wethu owushembe. Siyabonga kakhulu. Inhloso yethu bekuthi nje sesidlulise lo msebenzi njengoba sithunywe ubaba uNyazi which is a back to school project. Njoba silapha nje sithunywe unyazi lwezulu siza neThemba Foundation neqabetho senhlalamafini Nkathinkazi. Sijabule kakhulu ukuba la namhlanje. Siyabonga nje nakhulu indaba enkulu, indzaba enkulu ukuthi sijoyine namhlanje ukuthi nibe nathi. Siyabonga ukusekela kwenu kakhulu ngaso sonke isikhathi sohlezi sikuthokozela. Ngiyathokoza. Isiqabetho nesiza neThemba. Siyabonga kakhulu sekwenzekile konke. Sibonga kakhulu kuNyazi. Siyazi inhlanhla engaka esivelele ukuthi ibivelaphi inkosi yami. Sithi nangelinye ilanga siyakhuleka onyazini ukuthi luqhubeke lusikhumbule nje njalo ngoba siyisikole esihlwempu. Siyajabula kakhulu, asinawo amazwi okudlulisa ukubonga kwethu. Sibonga lokhu okungaphezulu. Ngiyathemba nabazali nabo besazoyibongela bajabule kakhulu, kanjalo nabantwana bethu bajabule kakhulu. Thina ke siwothisha nje we are over the moon. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Sithi lo mqondo ofikele unyazi ukuthi nathi sibalwe uqhubeke njalo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga singabazali baseThemba Lethu ngalefunda la ekhaya ngosize ngathi siliphe abantwana bethu uniform. Athi inkosi siyabonga baba uNyazi athi aqhubeka phambili aphinda sisiza ngokulandelayo. Siyabonga kubo bonke abakhona la, abazali nabantwana, umhloli nothisha abakhona lapha namhlanje. Siyathobeka nje kakhulu. Siyabonga kakhulu siyi-SGB yesikole. Siyabonga kakhulu enikwenze kuthina nikwenze nakwabanye. Sijabule kakhulu, siyabonga nathi sitholile, nathi sokrayonisha, nathi sobhala. Siyabonga kakhulu. Njengoba nje ngiphethe lana ngiphethe ngisho ama-coloring books for the kids. Yonke ingane ekhona la esikoleni got something. Kodwa inhloso yethu bekuwukuthi sikwazi ukuthi sinikezele nge-uniform esikwazi ukuthi sidlulise ebantwaneni labo kade bedinga kakhulu. So inhloso yethu bekuwukuthi nje sidlulise lo msebenzi njengoba sithunywe ubaba uNyazi which is a back to school project. Silapha ke emsebenzini omkhulu esiuqalile ngokubambisana ngokuthunywa ezulwini njengoba sengishilo ukuba sambise izidingo lezo umphakathi wakithi ongayidinga ikakhulukazi ngoba silapha esikoleni iThemba Lethu Primary School eNanda. Umsebenzi ke uyaqhubeka ukuthi uShemba kwazi ukubhekelela labo abazohlomula. Siyacela nje ukuthi uNkulunkulu ahleze nathi njalo njengoba esithumile lo msebenzi ukuthi siwenze ngokuthembeka phambi kwakhe, sisabe yena ngekhathi zonke. Ngake siyacela ukuthi ke ongenzeke adibane nale ngxoxo noma nalo msebenzi kuzo zonke inhlobo zokuxhumana ikakhulukazi esiteshini esikhulu noma kwi-media enkulu yebandla lethu lamaNazaretha okuthiwa indaba enkulu esibona umsebenzi omuhle wenzayo newenzela ibandla. Kasijabulisa ke thina lokho ngoba nathi siyalithanda ibandla. Siyabonga ngondaba enkulu. Socela ukuthi ohlangana nalo msebenzi ayibuza ukuthi isiza neThemba nesiqabetho angaxhumana kanjani nayo azama ukuthi sithole uxhaso oluningi ngoba uxhaso esitholayo nathi akulona olwethu ukuthi egameni loNyazi sidlulisele kubantu. Akukho thina okuzakithi kodwa ukuthi idlulisele kubantu. Uthi ke nalabo abanesifiso sokuthi bangaphosa ezivaneni ekushintsheni impilo zabanye, siyacela ukuthi bangasondela ekutheni umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke phambili. Siyabonga kakhulu.